nje babudodeni vala sinabantu ke abazosenzela ama-order. Laba benza ama-order abavali bona. Why bengavali? Uphepha uvali. Why bengavali? Ibhenki alivali. Why bengavali? Abekho offline ba-online orders, not offline orders, online orders. Bona kabavali. Ayikho into e-ordwayo ongeke uyithole. Anything othiwe yi-order uzokwazi ukuthi uyithole. Uma kuthiwe yi-order uzokwazi. Kodwa uma ufuna ukubona babudodela ngeke ukwazi ukuthola babudodela ngoba uzobe asekho eduzane ukuthi ungakwazi ukuthi umthole. Yeah. Njengoba sizonifaka ku-immense wealth. I-immense wealth ikhokhelwa ungakayenzelwa. Njengoba sinitshengisa nje nansi into osukuyidinga imali to pay for immense wealth. Lento izokucebisa, lento izokushintsha akusona isigubhu yonke lento ebeninikwa yona akuyona. Hamba ngithengela nje ingubo ezimnyama kuphela. Suke esigqokweni kuze kuphume ezantsi kuphela bese ngikufaka ke kulomsebenzi. Kufake kulomsebenzi. Bakithi you cannot be poor again now 2026. You can never be poor again. Akungenzeki. Ngeke ube rich but akungenzeki ukuthi uze thola ukuthi wena impilo yakho yonke imile and uzonda bonke abantu ade bethi bakusiza ngoba bakusizanga. Ubazonda ukuthi bathi bekusiza wena bangakusiza ubuza ukuthi ubani okusiza uNkulunkulu kwakusiza yini yena. Uyamzonda yini yena. Qualification owayenza iyakusiza yini ngoba njengamanje wenza umsebenzi owufundela unezikweleti eziyisimanga ama credit card onke akhokheli kodwa namhlanje wenza umsebenzi wena owufundela wena ngamabomu 5 years nawo ukusizanga. This is Babu Dadu wayesizwa John. Ngifuna lana ukuthi kunyaka ka2026 I'll be loving you big time. Kunyaka ka2025 anginithandi ngiwaphansi ngiyathobeka phambi kwenu. Ngiyasarenda ngiyasubmit. Akekho umuntu omncane nginami nonke nibakhulu because you make the numbers calling followers. Followers are not a following followers. Ngiyabonga kakhulu. I'm not the best. I'm not the great. Angilazi igama elithi dominant lisho ukuthini. Mhlawumbe lisho ukuthi dom. USARS angikwazi ukuthi usho ukuthini. Kunezinto ezitshengisayo ukuthi nathi asizazi ukuthi zisho ukuthini. Come alone ku erythrosat ESR erythrosat segmentation angiyazi futhi nayo le nto ukuthi isho ukuthini. Kunezinto ke nje ezitshengisayo ukuthi lo awuthi lona kamhlophe lo athi kahle akakhanye kahle. Kwamoto engidriver ngidrive iPajero yodumo. Ungizwa